It's just iZashembe is just umzalwane. iZashembe kwakuwumzalwane. Wayekhonza nje njengabazalwane bonke ehambe entabeni abazalwane babeya noJesu entabeni noMoses nabapostoli bakaJesu baya entabeni bayothandaza nabazalwane abasindisiwe mina ngiyinzalo yentaba mina ngiyakwazi ukuhamba ngentabeni ngiyothandaza uthandaza muphi uNkulunkulu ngithandaza uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba egameni likaJesu. Liyayikhetha igumkedlela inkosi enkulu Phombela isithima samampondo baba omkhulu phakade amen. Kunjalo khona lokuchazwa uMax Makhanya uyageja kakhulu kumncane cisha yele ngakhona kancane mayisuke ethi uShembe wayomKristu ukona afika kwakusho lokho yebo uShembe uqale wathi ukusonta kancane wesili so wasephuma ke khona ekhishwa yini into abantu abaningi abangayazi ukuthi into yamkhipha lapha ya ama-miracles okuthiwa ama-miracles lesi sikhathi namhlanje ukuklinywa ngama-Christians ubuKristu amnawo ama-miracles manje uShembe lapha esontweni wasuke wasindisa abantu bahlanza amadlisa amadala baphuma amadimoni so abafundisi bokuqala babekhona ngaleso sikhathi kwakungabayilungu so kwiChristianity babazi kahle ukuthi uKristu vele babebulethe la kuzoganga ngabantu akukho mlingo khona akukho kusindisa abantu ume emfundisweni yokuthi nje kwagcina uJesu uvalwa lapho nabaprofeti nabapostoli phela lapho akekho omunye umuntu ofuneke ebe namandla okuthi usindisa abantu ngoba lo muntu ubulala igama likaJesu. Manje uShembe wafike wenza leyo nto ke eweseli ayisonta khona futhi akasontanga izikhathi eside ngoba yejwala ukuyifikela kwesinye isikhathi eyigqokela ibheshu lakhe becasule nayi lelo bheshu kodwa ke la ekubhabhadiswe nje ukuthi wabhabhadiswa khona wazama umfundisi omlungu umbhabhadisa uShembe ngamanzi ayifakwe endishini noma inkomishi ukuthi ubhabhadiswa kugcotshozwa amanzi bese kubekwa lapha esiphongweni wehluleka ngoba wayethi mayithi uyasibeka isandla sakhe ekhanda likaShembe nje kuvele kube khona isandla singabonakali esasivele sichithela amanzi akhe lawa wakwenza kwaze kwathathu umfundisi omhlophe waseweseli wehluleka washo uShembe wathi ngifuna ukubhabhadiswa njengoba kwakubhabhadiswa uJesu ubhabhadiswa uJohane wathi ngifuna ukubhabhadiswa ngalendlela ebhalwe eBhayibhelini hayi lento yini eniyenzayo yenkomishi wathi umfundisi angeke kuze kulunge asikwenzi lokho ekhaya nayi indlela esiyisebenzisayo bagcina ke abazalwane sebemthanda ke manje uShembe bembizana manje ibandla landa lapha eweseli kuthiwa kunomfana lapha okaKhumalo uyasindisa lo mfana mayihlabelela ngoba uShembe ukuhlabelela nje kwakhe kodwa ayengeza kubeka izandla maye wasukuma nje wahlabelela ngoba lapha eweseli wayihlabelela ihlabelelo sakhe sasithi wahazulwa ngenxa yami emva kwaloko ke yakuyiphumela yonke into ngoba phela abantu babethakathiwe bethi bayakholwa behlezi njengoba namanje kuyenzeka abantu bayakholwa enkolweni yobuKristu kodwa bayagula bangaphakathi kodwa babona abanye banamadimoni baphakathi kodwa ababoni bayitshela ukuthi bona bayaphila kanti bayagula. uShembe wafika ukuprova ke lokho ngoba kuwa amabandla la wayifika kuwo babefika abantu behayize kuphume yonke into babethakathiwe abantu bephosiwe intombi zayiphoswa ngemithi yonke leyo nto. Lo mfundisi ke wakhona ke lapha eweseli wagcina ethi uShembe akahamba ungconamba yoshumayela entabeni ngoba kwasuka umsindo abazalwane bethi akaphinda nikwinkonzo wathi umfundisi usewumshumayeli nogcotshwe nini umfundisi noma uyini wathi no get out wathi hamba wena mfana ushumayeza abanye amaqaba entabeni ubuye nawe walethela anje ngawe ngoba wayenyanyiswa nawe ukuthi uShembe wayebuya afake ibheshu wahamba uShembe wagcina wayeka ukukholwa wasonta kabili kathathu nje leta sonta amaweseli hayi ukuthi waba umuntu waye-full time ngaleyo ndlela wagcina eseyizulazulela nje entabeni wabuyela emtsizweni bakhe kuthiwa wayenenkositini yakhe ayijwayele ukuyishayela yona makunemicimbi nje afika ayishayela inkositini yakhe lapho kujabuleke abantu nezinsizwa nezintombi thila zafika yohlangana nebandla lamabhaptisi lapho ezwa khona ukuthi nali ibandla kuthiwa libhabhadisa ngendlela kaJesu elibhabhadisa emanzini wabeke segcina ke sebhabhadiswa ke umfundisi uLesheha wakhonza ngaphansi kwebandla lamabhaptisi umfundisi wayisuke eGoli eBoksburg ngalapha ngala kusuka khona uEnigma
no-Enigma njalo unayo khona indaba ekhona lapha ku-Enigma. Uyena umKristu mina engingasho ngithi ngiyamvuma loya muntu ngoba uza nemithetho. Uthe sebhabhadiswe lapho-ke wasonta lapho-ke landa-ke ibandla lamabhaptisti. Ngoba uShembe amabandla amaningi wawandisa ngoba wayishumayeza abantu ayithi wayengenasonto. Wayekushumayeza nje mese kufaka eWeseli, ekufaka eLuthela, ekufaka eBaptist, ekufaka e-American Board, kufaka wonke amabandla ayekhona ukuqala ngaleso sikhathi. Uthe sesuka lapho esesonta khona lapha eBaptist nabo olesheha laba. Wahamba isikhathi uShembe kwakhona izinto ayibonayo ezingenziwa ngendlela kuleli bandla lobuKristu. Oqala wabuka ukungena ngenyawo endaweni yomuntu ohlonipheka kangaka omkhulu, umdali wezulu nomhlaba. Uthi ngisho emzini womuntu awungeni necathulo endlini yakhe, kodwa kule kaJehova singena ngecathulo. Wathi no, hayi baqala bamxwaya. Wathi esuka lapho wakhuluma ukudla wakhotha la eBhayibhelini, hayi bamxwaya futhi. Wathi esuka lapho wakhuluma ngokugonda ukuthi nako kahle kahle fanele ngabe asigondi. Ngaleso sikhathi wayesonta ngesonto engakasonti ngesabatha. Hayi nakhona lapho hayi wagcine wathi uLesheha cha Shembe ayixabene nemntaka baba. Kodwa ngiyabona ukuthi uNkulunkulu ukubizele into ehlukile kunale yethu thina amabhaptisti singamaKristu. Okwakukholwa kwehlukile khona imithetho oqhamuka nayo ngoba manje thina amabhaptisti ngoba ngithi amabandla onke ayicontrolwa kuphi eEurope njengoba ayifikile la. So awukwazi ukwenza into engashiwo ngumlungu. Yabo usuzothi wena wenza into eshiwo umuntu omnyama ngoba amabandla onke aphethwe ngabelungu. Yona into yamkhatha-ke leyo noLesheha wabona naye ukuthi cha abelungu phela abaphethe leli bandla ekugcineni ngiyogcina ngibe nenkinga nginqume ebandleni ngoba office elikhulu lesicontrolayo liphethwe ngabelungu phesheya kwezilwandle. Bahlukana kanjalo-ke naye uShembe izinto ayizenza-ke njengoba kade ekhuluma nangehlabelelo ukuthi uthatha izinto eBhayibhelini, cha kunjalo. Kwakukhuluma uNkulunkulu, ezinye izinto ziyinkulumo kaNkulunkulu ngqo nomlomo wakhe ekhuluma noIsaya Shembe. Ngidlulela naye nguchazile ukuthi uIsaya Shembe noNkulunkulu oWushembe abantu ababili laba abahlukene. Bese kuzoba isibongo esithi Shembe sasingekho ngalesa sikhathi esiqhamuke maduze zolo lokhu kwasho inkosi uThingo lenkosazana yathi mina bengasazi isibongo sakwaShembe. Thina sikhule nje mina ngazi ukuthi kuthiwa Mzazela. Bayayazi abantu leyo ndaba bake balalela ikhona ivideo yaleyo nto leyo. Kwakusho uShembe wesine uThingo lenkosazana. Nakhona ekuzaleni kwakhe ngoba abantu abazi ukuthi igama elithi Jehova lona igama likaNkulunkulu. Igama eliqhamuke ngama-1700 abelungu bezama ukutranslate libehlula leli gama likaNkulunkulu elithi Yahweh. Ikhona kuma-chapters lento ngikhulumile ngalezo ndaba lezo sengiya-highlighta nje la ngoba ngiyabona ukuthi kunabantu abanjengoMax nabo abathi bazama ukukhuluma kanti abakabi nalo ulwazi. Igama eliqanjiwe lomlingiswa oWuNkulunkulu eBhayibhelini. Uma efika uNkulunkulu la ubufakazi balokho uletha Jena uqhamuke ngawo ama-1700 ngaleza ikhathi zoMose. uJesu nje akamazi uNkulunkulu ukuthi uJehova igama likakamazi. Wazi lo kuthiwa uYahweh unguye owathi mayifika kule nsizwa yakwaKhumalo wayichaza ngokuthi uShembe. Ikhona futhi enye chapter engichaze amagama kaNkulunkulu ngolimi lase-Afrika. Hayi yeka lento yabelungu. Ngolimi lase-Afrika efika abaprofeti base-Afrika ukuthi wayethi uyini. Khona nje lapha afika khona kwelinye izwe kupo Angola lapha athi uNyambe, eKhongo uNzambi. Abamanye amazwe amaningi abuye abe uKalunga. Yabo amagama akhe njalo ayibiza ngawo njengoba thina la kwela kwaZulu besazi ukuthi umveli nqangi uNkulunkulu menzo wezulu nomhlaba. Ngesikhathi efika kumama wakhe uShembe wafika wathi wena uzozala ingane, leyo ngane wayiqamba igama elithi uShembe. Futhi lo Shembe ngesikhathi efika kulo mama lo emva kokuba kade edla imbali wathi le mbali oyidlile bungadli yona imbali, udla umoya engcwele udle uShembe. Okusho ukuthi uShembe ubani uNkulunkulu. Wase kuzalwa lengane ngomqali wendlela yaqanjwa amagama abazali bayo, amagama ayo obungane asekhaya akhona umudli wamafa, umloyisa. Awuthunja amagama akhe. Wase kuba khona igama leli uma wakhe okuthiwa kamqambe lona amqambe igama elifana negama likaNkulunkulu lo wayikhuluma naye elithi uShembe.
waphinde wazoba khona elinye igama lesine kuthiwa u-Isaya alithola ngesikhathi ebhabhadiswa umfundisi uLesheha la kwakhuluma khona izwi kaNkulunkulu lathi suhlupheke kakhulu lahlekelwe yikho konke obunakho ngenxa yokuthi uzokwenza umsebenzi wami washiya nabafazi bakho ngoba uNkulunkulu wamhlukanisa ngisho amakhosikazi nayo yonke into wasala wawuye nje phaqa wasethi-ke namhlanje uyindodana yami ethandiweyo igama lakho usungu-Isaya washo uNkulunkulu igama usho ukuthi uyambona ukuthi uShembe uhlukene kangakanani uShembe ewumnumzane ewumloyisa ewumnumzane nomuzi wakhe wazoba uShembe esengena enkolweni enza umsebenzi kaNkulunkulu ewu-Isaya as a prophet uma eseba uShembe leli linye igama lakhe lithi Shembe elichaza ukuthi uNkulunkulu yiko phela lokwakwenza ukuthi uShembe uthi umbone eThekwini as umnumzane womuzi kodwa kuzwakala kuthiwa nange eSwazini ugilima ngakhona kodwa ukhona ngapha yabo ngoba i-image of God umivela nje ivela as u-Isaya Shembe noma umloyisa umzimba wakhe umzimba kaNkulunkulu lo ingako khona abaxabana khona nje nawo uNkulunkulu wathi uNkulunkulu suwenzeni ngalo mzimba wami ngithi ngizosebenza ngawo manje suganwe ngabafazi nqwaba uba isaphi yonke lenyakanyaka le ngoba wena umzimba wami engizosebenza ngawo la emhlabeni ngoba phela futhi uNkulunkulu yobe isilwane somhlola singafa masingaboni ubunjalo bakhe waseyikhethela lo mzimba lo kaIsaya yiwona mzimba ubuvela kubo bonke abantu abake babona uNkulunkulu babebona nje umzimba lo kaIsaya njengoba unjalo nabantu abajike ekufeni ababebona ezulwini bathi mabefika esangweni bafice uIsaya Shembe uningi nje bafethe ngichazile la kwi-channel makusachaza into ephuwa kangaka la usenzima hambani niyobheka lapha bafethe umthola ulwazi bese niyabuya-ke nizokhuluma ngoba lento kaShembe abantu bathatha ngokuthi isonto lamaZulu isonto labantu abangafundile ngoba bebona abantu bevunula ngakuchaza nalo ukuthi uShembe lapha uma uyindiya uvunula ngokwasendiya uvunula ngokobuzwe bakho owabunikwa uNkulunkulu hayi lezi impahla oyigqokayo lezi oyiphiwe zokugqila gqoka ingoba zokugqila ingubo zosizi uma ishangani uvunula exactly ngemvunulo yamashangani usuyosonta mawuyivenda uvunula ngokuvenda mawumsuthu yonke inhlobo yezizwe ezikhona zonke izizwe zokumbona iyo-ke lento edida abantu and uShembe wayengayanga esikoleni umqali wendlela kuphela laba abanye bonke abanye oShembe bayile esikoleni uShembe nje wesibili wayifunde ngendlela eyisimanga ngoba ngalesa sikhathi sakudala wayene-BA degree waba nawo principal wasemanzi Mtoti waphuma nje impela wafundisa unyaka owodwa unyaka olandelayo kwathiwa lo muntu ufunde kakhulu ngeke sikwazi ukumphatha kungcono akabe yavela aphatha isikole straight okunye bafowethu ofuneka kunicacele yabo la ma-debate akhona namhlanje siphinda into eyenziwa ngabanikazi bayo ababazi abantu ababephethe ibandla ababengababhishop bengabelungu ababeyilwela ngalesa sikhathi ukuthi nangu uShembe vula abantu amehlo nangu uShembe thatha abantu bethu sesibakhohlisile ngalesa sikhathi ababe powerful and befundile njengabo Bishop John William Colenso nje not uWilliam Colenso ulo John Ndangalibale Dube uJohn William Colenso wayengasekho John Ndangalibale Dube wakuyifundiswe izinkulu lezo zaseNanda ezadebate noShembe zehluleka zavuma waze wasuka uJohn William Colenso uJohn Ndangalibale Dube wathi Shembe ngibhabhadise sengayivuma induku kodwa washawa into eyodwa wafika ebusuku wathi uShembe efika emini washawa ukuthi uJohn Ndangalibale washawa ukuthi kuzosuka izwakale le ndaba belungu bakhe abamphethe base-America ngoba iphethe ama-American board nje waze wanikwa izumbulu zemali wakhanda imishini eziwu-2 eMkhomazi washawa leyo nto vele abayafundisa abaningi nabantu abafundile nje bayazi uShembe uthi uyini nabantu nje abahlakaniphile bayakwazi ukubona uShembe uthi uyini nabefundisa abakhulu bayamazi kodwa bashawa into eyodwa ama-fans wena wabona lento yenza kumaskandi ukuthi oMthandeni noKhuzani basuke sebenzela abalandeli ezinye izinto bayabona nje uKhuzani uyabona ukuthi hayibo uyacula lo uMthandeni noMthandeni uyabona ukuthi uKhuzani uyacula unqo kodwa manje ngenxa ukuthi efanele ejabulise wena mpumputhe emlandelayo bese enza sengathi akakuboni ukuthi lo muntu uyasebenza lo msebenzi awenzayo
uShembe ufike wavunywa nabelungu ababekhona ngaleso sikhathi bephethe debate into ongakazi uyibona, hayi ama-ministries labantu asebekhona. Nomsindo osukayo njengamanje ususwa abantu abangazi lutho, abangamahlubuka kwabona. Akulawo amabandla emissions zokuqala nje. Ubona amagama phela amaningi alamasonto lawa asekhona ayafika, yabo. Amasonto amadala nje, amaLuthela, amaRoma, oMasheshi ngalezi zikhathi. Naye American Board lese yashintsha yaba yi-UCC, angithi yabona njalo. Amahlubuko konke lawa aqala phansi i-debate. Le debate yenziwa ngama-early 1900. Ya banqobeka ngoba even kwalona ibandla lamaNazaretha leli likhandwe amaKristu, iwona agcwele lapha phakathi. Lakhandwa ingxenye yabantu baseNatal ababevele bengamaKristu, bephambili bebakhulu kule nkolo yobuKristu, bengabefundisi, bengababishop babani. La selikhandwa ingxenye yabantu bakwaZulu ababesemasikweni nasenkolweni yesintu. Bangena phakathi lapho bavuma bathi sesiyavuma ukuthi uNkulunkulu khona. Lakhandwa zinyanga nazo zavuma ezazi challenge uShembe ngayo yonke indlela. Kukhona ke ihlabelelo nje bade khuluma uMax nje la uthi lezi ihlabelelo lokuthathelwa eBhayibhelini. Njoba kukhulunywa ngomyayiza kandabuko nje bakwaZulu lapha. Ukhona umyayiza eBhayibhelini. Ngoba lapho kule wangadlalwa lapha nabona uShembe uhlupheka kakhulu. Ukhulumile uMax ngokuthi uShembe umuntu nje wayikhuthele ebandleni wadecide ukuyela entabeni. Lotho kwafika ingane zakhe ezu10 egoloza ukwenza lo msebenzi. Entabeni lapha ayikho into angahlangananga nayo esabesayo. Akavelanga waya one day entabeni. Wahlala 14 days lapha entabeni eyedwa. Kufika yonke inhlobo yenyoka, yonke inhlobo yesipoki, yonke into egoloza kulikwa kushubile. Manje omunye umuntu ucanga ukuthi umdlalo lento kaShembe ihloliwe kakhulu, kanti akulona isonto labantu abangafundile lela. Njoba ngibachaza nje oShembe ukuthi abanye babe ngothisha nje iningi labo oShembe. uThixo inkosazana was a teacher, inyanga yezulu eyuthisha, inkosi ilanga nayo uthisha, yabo. Kufundiwe nje kuloya mndeni. Nabanye koShembe ke bayifundele nje oShembe abangahlezi ehlabeni, bayifundele nje kanzima kabi. Futhi ke lela bandla linabameli namajaji nodokotela yonke into nje. Ubona nanga umfundisi lo uMpanza lo wanesonto lakhe ufundiswe khona lapha nje, wagcina seyimanje nje, yabo. Ifundiswa zakhona lapha ngoba naye kahle kahle ungakwaShembe ukhulele khona, uzalelwe khona, yonke into uma wakhe nje. Ungabanye wabantu balezi ingane ezayiqoqwa uyena uShembe ayilobole emakhaya kuba zizohlala ngaphakathi, abaphela abazali babengafuni nezingane zabo ngoba befuna ukuthi ziyolotsholwa. Wayeqoqa ke zonke ke lezo ngane uShembe. Ufundiwe kanzima. Manje akuyona into ongathi wena ungomatric wakho uthi unga-challenge le yanto, ngeke uze kulunge ngoba kwahluleka ama-graduate angalesa sikhathi ayivuma indulo. Esavuma uShembe oqala, bengakafiki labafundile, evuma nje lo oqala uShembe. Ihlabelelo kaShembe ezinye bekuyigameke ezisuke zenzeka ngaleso sikhathi, njengalese engikhuluma ngazo nje sikaMyayiza Ndabuko wayihlasela uShembe esemmemela iviyo. Zibhaliwe futhi nazi uma usuku nasihlabelelo kubhaliwe iSamari lapha, noma isuke inendaba yakho nende esemlandweni, kodwa ikhona iSamari efika bephezulu kwisihlabelelo ukuthi uShembe esesihlabelelo wasungula wayesemampondweni emva kokuhlupheka okunje. Esinye siphinde sisho ukuthi uShembe kwela senyakatho eduze naseMozambique kwakunje kwafika ingelosi kuye kwasekusunguleka lesesihlabelelo. Akuyona into esungulwe ngekhanda le noma ethathelwe eBhayibhelini. uMax into ayifundile ngoba abantu bafike beyifuna ihlabelelo, abantu bafuna ukuyisebenzisa amaphuzu ukuthi belwe, kodwa kujike kungalungi nakhona kunjalo. Angithi inkolo yobuNazaretha njengoba uNkulunkulu wayekhuluma nayo Isaya, wamtshela wathi thatha nanti iBhayibheli uzosebenza ngalo. Wathi igama lami likhona eBhayibhelini, bangibiza ngokuthi nguJehova, kodwa hayi ukuthi igama lami nguShembe. Wasethi sebenza ngaleli iBhayibheli. Wasemkhombisa izincwadi afanele asebenze ngazo. Kusetshenzwa ngeThora kaMoses, ikhandwe kuleso sisekelo senkolo uNkulunkulu ayinikeza uMoses entabeni yaseSinayi. Ilapho nje indaba. Kusetshenzwa nje ngaleyo mthetho kaNkulunkulu le ayinikeza uMose. Akusetshenzwa kakhulu ngemithetho kaPawuli ayisungulela yona, yabo. Ngoba phela iBhayibheli njengoba ngichazile ehlukene kabili. Incwadi yamaHebheru leyo kuthiwa iTestament elidala elalisetshenziswa uJesu. Bese kuzoba khona ke lele lisha ke lapho kukhona
iy'nsumansumane zokuthi kuzanywa ukuguqulwa lencwadi kaNkulunkulu. Ingakho nje igama likaJehova amawuthi alicinga uvele ungalitholi la kwiTestamente Elisha, ngenxa yokuthi amaRoma ngesikhathi efika njengoba kuthiwa ADs, u-AD usho ukuthi in the time of our Lord, igama lesi-Latin lesi Anno Domini AD, ngakuchaza nalokho. Kwase kuphethe amaRoma noNkulunkulu wawo, iyazisho nje le nto le. Ekufeni kaJesu kwase kuphelile ngoNkulunkulu wakwa-Israyeli e-Afrika, lo wabantu abamnyama. Kwase kuphethe labo uNkulunkulu o-Augustus, ngoba ngesikhathi nje sokufa kwakhe uJesu uNkulunkulu wayekhona kwaku-Augustus, uyena wayibusa eRome ehlezi as empire. Mawusuku empire khona ngoNkulunkulu, nobona uAugust nje inyanga iqanjwe ngalowo uNkulunkulu, noJulius Caesar nje bakhona uJuly, ngithi uyena uJulius Caesar wayeNkulunkulu ehlezi kulesi sihlalo salo uNkulunkulu wakhona eRome, okuthiwa ubani igama labo? Sathane egcineni. Ukhulume nangani ukuthi amaNazaretha amaKristu? Cha, amaKristu angamaNazaretha, kodwa amaNazaretha ngangachaza futhi lokho. AmaNazaretha ahlubuka njengoba wayesho uJesu esiprofethini sakhe sokubuya kwakhe, washo wathi hayi kuyohamba isikhathi bese ayahlubuka amanye amaNazaretha, udayiswana. Likhona lo verse ade ngilifundile kuleya ncwadi edlule lenye chapter kade ngiyenza, la uJesu nje ayiprofetha khona ukuthi kuyokwenzakalani ngalezi zikhathi zokugcina, la ezebuya khona sevuka ekufeni ethuneni. Wayebatshelile nje izinto eziningi, kodwa wasesho ukuthi abantu futhi azohlakazeka amaNazaretha, azobaleka amanye adayise ngamanye. Kwenzeka ngempela lokho ngesikhathi sakhe-ke uPawuli esefika besabuka ufa phela abantu base beyinikela kuye abanye. Nango uJosephus lo akade ngikhuluma ngayo, uJosepha wase-Arimathea, naye waba ngomunye wayesezenza umprofethi wamanga ethi hayi inkosi enkulu ebesiprofetha ngayo uwe usufikile ndaba ezithi wena inkosi impela uJesu uqobo lwakhe, yabo. Wajabula uPawuli efika, base kubhalwa lamanga-ke abhalwayo. Okunye ufuna ukubuke nje kahle, ngeke umlungu efika azothatha inkolo yabantu abamnyama, ngeke. Ingakho uPawuli wafike wayijika lento, ngoba phela uPawuli wayengumlungu kahle. Lawo maNazaretha-ke ahamba ngey'nkolo zikaPawuli, iwona-ke la wagcina ekugcineni eseshintshiwe sekungene inkolo yobuKristu ngo-325 AD, waqala iChristianity. Amanye amaNazaretha ayihamba noPetro, agcine ebulewe, ahlakazeka, abaleka, adayiswa kwamanye amazwe, agcine eyaphesheya kwey'lwandle okuthiwa ngama-Black Americans. Amanye ahlakazeka agcwale i-Afrika yonke. Umlando okusitshela ukuthi-ke nathi singxenye yaleyo ngxenye labo bantu ababaleka lapho. Abanye baya ko-Ethiopia, ngoba nabo abafundi baJesu bagcine bebulewe, belandelwa, bejahwa. Ngike ngayikhuluma futhi leyo ndaba la wathathwa khona neBhayibheli ngo-325 AD, lapho abagcine sebele-hijacka lonke-ke iBhayibheli, balithatha base beshisa 2 million books. Kwase kusala leyo ngcosana-ke encane-ke bayi-editha le khona esiyisebenzisa namhlanje. Kodwa iBhayibheli nje lonke iBhayibheli labantu abamnyama, lokubona kuhlatshwe iy'mbuzi nje lapha. Komlungu ohlaba iy'mbuzi ashisa iy'mpepho, kuhlatshwe iy'mbuzi phela lapha eBhayibhelini. Injalo-ke indaba uthi uShemba kaMananga wasuthi isitambu, wasethi uye entabeni. Wahamba kwakunzima, ebona ukuthi nanku umndeni wakhe kuphela wonke uNkulunkulu yambiza ukuthi sohlangana entabeni eNhlangakazi. Lokhu akushoyo uMakhanya la ukuthi hayi umuntu nje wayikhuthela ivangeli naye wayeyele entabeni njengoba beya bonke. AmaKristu kahle kahle wahlangana nazo zonke izinto aqala ngazo manje ukuzenza ayikopela kuye futhi uShemba. Njengoba sobona beqala beyintabeni, kuthiwa sekunabantu kuyasindiswa, kunamatende, ubuKristu nayikho leyo nto. UbuKristu nje buyinkolo elula kabi, ungena esontweni futhi lelu ndendende into esungulwa ngabantu zonke. Lolu ndendende lokusonta isikhathi eside ney'nkonzo zoley'thathu olesine ayikho lento ebuKristwini. EbuKristwini nje uye esontweni lawo ma-hours cishe 1 hour, yabo. Bangakutshela abantu basebeke bahamba umhlaba ukuthi mawufika khona le ko-Rome ko-England usufika la amabandla asungulwe khona, ufika ungayitholi yonke lento. Abanye kuyiwa kanye mhlambe ngenyanga esontweni, nakhona kuyobukwa nje iy'thombe zoMaria nani, bakuphela inyanga babekhombisa abantwana bakhe ukuthi asibone isikhathi isithombe sikaJesu nani. Emva kwalokho ayibuyelele ekhaya, umuntu ayihlalele kwakhe, ayisontela, ayithandazele kwakhe, futhi hayi undendende zonke iy'nsuku. Kristu nje inkolo emnandi ngendlela eyisimanga.
konke lokho kubona nje base kuqhamuka oma-faint water nazo zonke lezo zinto, olive oil, izinto ey'fikayo lezi zikhandwa zigebengu ey'funa ukukhanda imali lezi zama-ministries. Ayikho nje leyo nto leyo nendaba zokuthiwa khona abantu abasindisayo enakhuzaneni. Uyani uShembe waxoshelwa wona lokuthi wayisindisa abantu ebuKristwini? Hayi, asibambe lapho ingazibende kakhulu, kodwa nje okubalulekile checkani laphaya ama-topic ami sengiwavulile kuningi engikuchazele laphana ozofika ubone ukuthi ayikho into ongayenza uShembe uNkulunkulu, yabo. Ngoba ma uthi uShembe uJehova kuyafana futhi kusayinto eyodwa, ngoba i-nickname kahle kahle lethi Jehova, igama lakho uNkulunkulu nje uMvelinqangi, uShembe, uKalunga, uNjinye, uNzambi, onke lawo magama akade ngibabala. Kodwa abelungu bagange lawo maningi amagama vele abawashintshe, ngoba ngisho khona lapha kwaZulu ma ungamvusa nje uShaka akudla ngomkhonto umbiza ngoShaka ngoba igama lakhe uSkidi uMlilwane. Kodwa kukho lapha ey'ncwadini zabelungu abayibhalayo. Ya kuningi sanokuthola phambili. Checkani nalapha ku-YouTube, ni-subscribe, ni-like, ni-comment ukuze lingavalwa lela page ngoba liyi-backup yala kwa-TikTok, ngoba manje u-TikTok wavala ama-channel ethu thina sivusa abantu. Kodwa ma ukhuluma ngesinqa, hhayi akanankinga nawe ngoba uyasho ukuthi nangu umuntu odosa abantu. Umuntu oyinkinga yilo wavusayo, akamfuni-ke lo wenza kanjalo. So ngiyacela ni-like laphaya, ni-subscribe kulela page ngoba akukho lapho esophinde siyithole khona lezi ndaba. Uma kuyalahleka nje la ngoba naye phela u-YouTube uyalivala ipage mayibona ukuthi alikho busy. Kuna noma ungasalalelanga nje izinto ey'ningi, ungene nje ulike, subscribe, yabo, phela lapho zibebona li-active. Liyaguqa lapho eGumkehlela, mzula amafutha omkhovu into eminingi sobe phade.